Mangisala. Bamba utshwala bengiphila. Utshwala bokunuka yini? Bokunuka. Sukuma. Lendlovu. Usukuma. Emababy. Umuntu wazagana edala so. Emababy. Sukuma. Osiyami imali. Sukuma napha. Cha uzozwa ke na uzozwa. Bamba la utshwala bami. Hayi. Oh baby. Get out. Sukuma. Kibambe my love. Kibambe my baby. Asam sendlini. Hey. Ndabona kunuka. Athi bafuna ukubheka. Ukhafuna nesiphodo. Bafuna ungidla lapha. Ngokushaya. Asam. Sukuma. Waza. Sam sendlini. Ewazi wangibukisa ngabantu. Hey. Asambe. Bamba kangaka. Asam. Bamba ngiphuza utshwala. Hey wena. Baba. Umsindo. Makhelwane. Shut up. Baba ima phela. Asambe. Bengikhamba. Hey.